Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa uKhathini uMagutshwa. Yingwe le ehamba namabhubesi, inqawe eshunqulwazi, ezinye inqawe ishunqa intuthu. Bafowethu nodadewethu, kwesinye isikhathi kubalekile ukuthi sike sichushisane kwezinye izinto, sicathulisane. Ngoba uma singeke sacathulisana ngeke siye phambili. Yabona bafowethu uma ukuthi uyabheka enkathini yanamuhla into eshaya abantu kakhulu inkolo. Hayi inkolo bafowethu baqedile abantu. Inkolo yone imsamo yasemakithi yayiphambanisa ibhekisa phezulu. Kunabantu abangasayishisa impepho. Umuntu uthi thina sayishisa impepho ngoba esontweni kwathiwa singasayishisa impepho. Kunomuntu ongasahlabi kubo makufanele ukuthi ahlabe. Uthi esontweni kwathiwa thina sesiyanikela kuphela sisahlaba salichitha igazi. Kanti le gazi leli lichithekayo yilona elisefungo kwabalele ukuthi le cala elisuke nilithetha namhlanje nanasi sigcivize sishayayo ukuthi le cala selithethiwe. Inyongo ibe ufakazi ukuthi ngempela labantwana icala sebelithethile lika sibanibani. Ngoba bafowethu nodadewethu uma phakathi komuzi nizobulala imbuzi noma nibulala inkomo, umphefumulo wayo uphuma ngaleso sikhathi uye kwelamathongo uyoloba ukuthi nini emhlabeni nenzani. Ingakho ngokwesintu nangokwemvelo kungavumelekile ukuthi uvele ubulala inkomo nje egcekeni ungazi ukuthi uyibulalelani. Kodwa yonke into iyabikwa. Uma uzobulala inkomo phakathi kwegceke kufanele ukuthi ubikele abalele, ubikele abanikazi. Manje inkolo bafowethu kuningi esikuphambanisile. Inkolo inomthelelo omkhulu ekutheni iningi labantu lihlupheke. Ngoba abantu abaningi sebekholelwa kakhulu enkolweni, sebekholelwa kakhulu emasontweni. Uthi uyamluleka umuntu ukuthi cha uma kunje ke kufanele ukuthi uhambe kanje, athi umuntu enkolweni ukuthi awazi ukuthi ingenaphi leyo nkolo. Awazi ukuthi ingenaphi leyo nkolo ngoba ukhuluma nomuntu into yakubo, umluleka ngento yakubo, usefaka inkolo. Abayeka abantu ukuqina. Buqina ukuthi ngizothi ngikululeka ngekini ngezinto zakini onenkinga nazo ukuthi yenza kanje bese ufaka inkolo. Uyazi ukuthi inkolo uma ukuyona inkolo wenza okwasenkolweni ngeke inkolo izikuvumele wenza okwakini enkolweni. Uma uthi nginamanga awuthatha isinefu uhambe naso ke enkolweni. Angithi uyazi ogogo bakho babekade besibhema. Awusithatheke uhambe naso enkolweni ubone uzofika ungene yini. Ubone ukuthi abazukucwasa yini uma ungene naso. Ubone ukuthi awuzuxoshwa yini uma ungene naso isinefu. Ingoba isinefu siyinto vele abantu bakini umkhuba wabantu bakini ababekade bewenza. Ngoba nakhona emabandleni miningi imikhuba ekhona. Awuthatha impepho. Thatha impepho uhambe nawe esontweni ufike uyishunqise esontweni. Ukhulume nabantu bakini esontweni uyithunyisa impepho. Ubone ukuthi bazokuvumela yini. Ngeke baze bakuvumela. Ngoba inkolo la ngiyithanda khona yona imile ngeyayo imithetho. Imile ukuthi mina ngikudingi la enkolweni. Imile. Inkolo imile nemithetho ayiguquki futhi. Kodwa wena kini usuyiguqulile imithetho yokhokho bakho. Izinto zokhokho bakho ezazamagugu ukubona nezaziwusizo egcekeni usuziguqulile wena ngenxa yenkolo. Le mithetho yenkolo ithathe wazoyifaka kini wabikela bani ngayo? Yona lenkolo yakho wakwababikelani ngayo abantu abadala njengoba usuzobalawula ngayo? Mawubheka wena uhlala phansi uzibuka. Ubuka into zakho.
ubuka indlela oyigcina ngayo imithetho yalenkolo yakho bese ubuka usizi olukwembethe. Kungabe kufanele ukuthi lo sizo olungako lukwembethe lukwembathe uyigcina kangaka imithetho yenkolo? Mina ngithi kufanele kwembathe ngoba uyigcinile imithetho yenkolo wabe usuyithatha wazoyifaka ngenkani kini egcekeni lokhokho bakho emzini engewona wakho ngaphandle kokubabikela nokubazisa. Uyapaquza kumanje ngoba izinto zakho azenzeki, izinto zakho ziphethwe okhokho bakho. Wena ulalela enkolweni uzwa kukhulunywa kuthiwa umuthi awusebenzi, kukhulunywa enkolweni ukuthi umuthi awusebenzi enkolweni. Kodwa okhokho bakho mabefuna ukuthi ubageze ngawo lowo muthi ngokukholelwa bona ukuthi iwona umuthi oyosusa lenkinga ekubona, uma ungeke ugeze ngawo ngeke kwenzeke lutho, sazoqhubeka uhlupheke. Wena enkolweni uyalalela ukuthi uma ukholwa akufanele udle igobongo ubuye uzekini. Okhokho bakho bakutshela ukuthi sicela thina impande osidlela indiki. Uthi wena enkolweni kuthiwa igobongo adli, uzoqhubeka uhlupheke ngoba nuhlanganisa izinto ezingahlangani. Okhokho bakho yibona bafuna lento abayifunayo, bona bakholelwa ukuthi kuze bagezeke bahlanzeke badinga impande ekuyiyona ezongena phezulu kwegazi lakho igeze bona, yonke into yobe isihamba kahle. Wena kodwa uthwele imithetho yesonto, kodwa maka enkolweni awukuthatha kwakini ufuna ukwenza enkolweni. Yini pho uthatha kwasenkolweni ufune kolawula kini okwakini ngingalawula esontweni? Abantu abaningi angaba bekho la bekhona ukuba bavuma ukuthi balawulwe inkolo, balawule okhokho babo ngemithetho yenkolo ekubeni okhokho babo bengahambisani naleyo nkolo. Ngoba bafowethu nodadewethu angeke sakuhlonisa ukuthi wena uyakholwa. Yabona mina njengoba ngiyiNazaretha mina ngikuqonda kahle kabi mina ukuthi ugogo wami wayekade eyiRoma. Ugogo wami wayesonto emaromeni, ukhokhokazi wami wayesonto eAfrika. Manje angikwazi mina ukuthi ngokukholwa kwami kwaShembe sengizocabanga ukuthi wonke amathonga kithi bonke abantu bakithi sebesonto kaShembe ngami. Hayi akuhambi kanjalo. Kodwa nginenkolelo mina ethi njengoba mina ngikwaShembe ukhona umuntu owangithuma khona kwaShembe okungasho futhi ukuthi usabaguqula bonke abantu okuthi nabo bahambe baye kwaShembe. Labo bahamba bekholile lento nabo bekholwa kuzona basakholwa kuzona namanje. Uma kuthiwa mina ngibiza amakholwa njengoba ugogo wami esonto emaromini, ngizowabiza amaNazaretha ami nalethongo lele kuyilona elangikhethela uShembe. Kodwa ngoba ugogo naye ngiyazi ukuthi esonto emaromini kufuna ngiwabiza amaroma nawe azonyakaza la kuze ugogo akwazi ukujabula. Kodwa manje mina uma ngizoba nengqondo egcwele inkungu angizukwenza konke lokho, ngizofuna ukuthi ngilawule la ngeyami inkolo ngokuzitshela ukuthi yona ingcono kunezinye inkolo, ngoba leyo nto iyahlupha leyo nto yokuthi wena ucabanga ukuthi eyakhe inkolo iyona engcono kunezinye. Ingcono kuwena, kwabanye abantu ayikho ngcono. Manje bafowethu nodadewethu kubalekile ukuthi uma uwumuntu ungazilibazise empilweni. Kufanele ukuthi uma umuntu uhlakaniphe, ungabanjwa into engafanele ukuthi kubambe. Uma ukuthi uyakholwa kodwa kufuneka igobongo kuwe, idla igobongo. Uma esontweni udla igobongo uqede bese emva kwalokho ubuyele khona ke esontweni. Hayi ukuthi wena uzulidla igobongo ugabe ngemithetho yenkolo ukuthi ngokwenkolo ukuthi igobongo lana lidliwe. Uma abantu bakini babekade beyinyanga, abantu bakini babekade beyizangoma, wena usuyakholwa usuthi wena abantu bakini uzobageza ngamanzi, khohlwa. Ngeke ubageze ngamanzi. Uthi wena abantu bakini uzohamba uyobanikelela esikhundleni sokubageze ngale mpande abayifunayo, khohlwa. Abakholelwa phela bona emanzini lawa wena uthi ukholelwa kuwona, ocabanga ukuthi yonke into seyenziwa yiwona. Bona bakholelwa kuwona, banendaba futhi nawo. Bona banalendaba, bona banendaba nalento abanendaba nayo, lena abayifunayo bona. Musu ukuzicindezela. Uyabona na ukuthi avuyigcina bandla imithetho,
kodwa manje izinto zakho alihlangani zivinjwe wokhokho bakho uyoze wenze lento abayifunayo. Uma futhi ungayenzi lento abayifunayo wena uma ngenkolo ugabe ngenkolo uzothi mawufika enkolweni uzothakatha amanye amakholwa. Phela babe izinyanga bona bafuna ubageze ngemithi, bafuna ubagezele izikhwama zabo ngendlela ekuyiyona ngamanye amakhubalo, ngezinye impande ezithile ngendlela yokugeza izikhwama. Hayi ukuthi wena uzohamba othandazela, uzohamba onikela. Akuhambi kanjalo. Kufanele uma bagezela lezi zikhwama ubagezele ngokosiko lakhona oluyimvelo ukuthi izikhwama zigezwa kanje. Uma ungeke ukwenze lokho uhamba nezinyanga uqinisa ikhanda uthi okokhokho bakha ukwenzi wena usuyakholwa uzothi usuke esontweni uqale manje uthakathe uyikholwa. Sebenzisa imithi ushaya abanye abantu uyikholwa kanti kuvuka okhokho bakho ababekade bethakatha abafuna ukuthi ubageze ngale impande wena ungafuni ukubageza ngazo. Manje nabafowethu nodadewethu uma mina ngiyimpunga yesinto ngithi okwakini kufanele ukuthi ukulungise okwakini makufunakala imithi ifunwa wokhokho bakho ukuthi geza ngayo ngoba ugeza bona. Wenze lokho ukuthi uma ususesontweni lokhokho bakho laba bangaphakami sebexabene nawe bakuthakathise usuthakatha amanye amakholwa. Babe nochuku bedlala induku benza yonke lento. Nawe esontweni usuvusa uchuku. Uzonda amanye amakholo, uchukula amanye amakholo, uhlezi udala ingxabano. Ingoba izinto zakini uyazibalekela ukuzilungisa ngendlela ekufanele ukuthi izilungise ngayo. Wena wazi ukuthi manje njengoba usukhona yonke into ilungiswa ngokwenkolo. Ubancishe manje abantu bakini utshwala okhokho bakho ngoba uzwe esontweni kuthi utshwala bugayo. Ngoba mfowethu lalelani la. Uyabona esontweni kukhulunywa ngoNkulunkulu esontweni. Akukhulunywa ngezinto zasemhlabeni kodwa kukhulunywa ngezinto zangale kwelamathongo. Uyabona? Kukhulunywa ngomphefumulo womuntu. Esontweni izinto ezithile njengoba kuthiwa zivumelekile ngempela isonto limile ngokomthetho walo. Kodwa wena lo muzi ohlala kuona umuzi wabantu bakini. Njengoba umuzi wabantu bakini ulawulwa umthetho wabo bona. Mabe safuna ukujabula ngotshwala ukwazi wena ukubashayela umthetho lutho awukwazi ukubashayela umthetho. Manje wena into eyinkinga uthatha umthetho wasesontweni ufake ngenkani kini uzolawula ngawo okhokho bakho kini uthi mina utshwala ngisabugayi kodwa bona bayafuna utshwala. Awucabange nje mina umdumo umkhulu wami wezithandela nje utshwala nokhokhokazi. Ukhokhokazi mina ngimbonile nawe wezithandela utshwala ukhokhokazi. Mina mase ngenza into manje sengithatha manje umthetho enguzwe esontweni ukuthi uma uyiNazaretha awugayi. Hayi awugayi esontweni. Mina kulomuzi wabo ngeke mina ngabugaya utshwala. Mina sengancambe mina uthi angilona ikhola vele akuholeli ukuthi kuthiwa uyikhola. Mina ngenza into engazi ukuthi intando kokhokho bami. Utshwala mina ibona obungikhombisa uma ngizokwenza into okuthi into engizoyenza la ihamba kahle. Manje ziningi izinto abantu abafundiswa ngazo emasontweni engezona. Thola ukuthi umuntu egcekeni lomuzi wakubo usecula amaculo asesontweni. Asikwazi ukwenza lokho. Uyabona nje makuthiwa nje senza into singenisa amakhehla mhlambe akofuze. Hayi bafowethu ngeke kunamahubo asekhaya ekuyiwona kufanele siwahube, ekuyiwona umkhuleko na umthemelezo wegceke. Umhlaba wabantu uhlangene ezweni lenkosi baye siyabamema baye ezweni lenkosi izwi labelungu thina siyobagwaza ngezikhali zethu baye. Hayi ngeke bafowethu lutho kaboyivumela inkolo iqede into enjalo yokhokho bakho. Inkinga ekhona enkulu abantu abadukisa abantu emabandleni yilabantu labo thola ukuthi nabo izinto bazilahlile emuva emakubo. Ngoba umuntu ungamlandela kahle uzothola ukuthi hayi lo muntu lo inkinga yakhe na ulahlile umsamo wakhe. Asingavumi ke bafowethu ukuthi izinto zasemakithi
sivele sizilahle sinomi kanjalo. Utshwala mina ngiphuzi, utshwala futhi mina ngiphasisa ukuthi kufanele kuphuzwe. Kodwa ngoba okhokho bami nomkhulu bami babekade bekuphuza, angikwazi mina njengengane ukuthi ngizobashayela umthetho ukuthi ababiyeke, ngoba ngiyayazi into ezokwenzeka uma ngenza njalo. Eyami ingane njengoba mina ngikholwa izothi isuke yami ingane vele idakwe utshwala kanti sebembethe yona, ngoba mina ngisabugaya utshwala egcekeni lomuzi wabo, ngibaphuzise, ngithatha insipho ngizithele egcekeni lonke. Bembathe yami ingane ngithi ngumfundisi mina, eyami ingane iyadakwa. Ngithi ngumfundisi eyami ingane ibhema isnefu. Ngithi ngumfundisi mina eyami ingane yenza yonke into le engingayazi. I was on